Ngiyanibingelela nonke ezindaweni zonke la kufika khona inkonzo yalapha enqabeni. Prophet uXaba lo Dr. X umprofeti ongamisiwe ngentando yomuntu noma ngentando yebandla noma ngentando yomfundisi, kodwa umprofeti osebenza ngobizo. NgingumAfrika, ngisebenza ngokuthunywa ngendlela umvelinqangi ngendlela yobuAfrika, futhi ngithunywe futhi kubantu base-Afrika ukuthi ngizobakhanyisela. Ngibonge kakhulu ngibingelela onke amaqhawe ibandla la uNkulunkulu angithuma lona ukuthi ngimemeze izwi lakhe kwasekukhandeka ibandla lakhe elizodumisa uNkulunkulu ngendlela efiswa uNkulunkulu, hayi ngendlela efiswa intando yomuntu noma isikhulu esithile noma uhulumeni, kodwa kuyibandla elikhandwa uNkulunkulu ngomoya wakhe. uNkulunkulu ke usebenza ngendlela eziningi. Sengiyaye ngibone nje amabandla egxekana, sengazathi khona ibandla eliyongena ezulwini kunelinye, abantu baze bayishaya isifuba ngamabandla wabo. Athi umuntu khona ibandla elirong, utshela ubani? Akekho umuntu okumele ahlulele umuntu la emhlabeni, ngoba nakho lokho okuhlulela abantu kusawukuhlulela nakho. Nihlupha kabi la ngoba nithanda ukujaja abantu, nithi ibandla lakho li-wrong. Bonke abantu abakwezinye indawo nithi baya esihogweni ngoba bengakhonzi ngendlela yentando yebandla lakho. uNkulunkulu usebenza ngendlela eziningi ukuze kusizakale abantu bakhe. Onke amaqhawe ngiyabingelela ey'ndaweni zonke. Ngibingelele kakhulu la ngibuya khona. Ngiyabonga kubaba wami kamoya unyazi lwezulu. Ngibonge konke amanazaretha bengihambile ngilaphaya. Baba wami kamoya, ubaba wami kamoya, lokho ngeke futhi ngikufihle ngoba ngazalwa khona ngokukamoya ebandleni lakwaShembe amanazaretha ebuhleni ngaphansi kwenkosi yamanazaretha unyazi lwezulu. Ngibonga bonke abefundisi, ngibonga bonke awungathini bonke abantu, ngimokeleke ngezandla ezimhlophe. Ngibonge kakhulu ngazi ngathini, ngithi uNkulunkulu makabe nani nonke. Ngibusisiwe ke ubaba wami kamoya lona kade ngikuyena. Ngilande izibusiso nami ngoba ingane ayikhohlwa la izalwa khona. Nenkaba yakho lapha eyawa khona ukhohlwe ukuthi noma ungase goli ngokuzalwa nje ke ngeke ukhohlwe. Nami ke ngizelwe kukamoya ebuhleni. Bengiyobona ubaba kukho kunye kade ngiyokwenza, ngeke ngikhulume lezi zinto esenikhuluma TikTok la ba social media ukuthi bengiyocela intethelelo uxolo. Hayi, ngeke ngiphendule izinto into nje ngekho, anginaso isikhathi sokuyiphendula ngoba bengiyobona ubaba angaze ngixabane nonyazi, angaze ngixabane noShembe. Wena osubhala izinto ezingekho okwakho, ngazi ngoba inkosi yamaNazaretha ihlala inikhuza njalo ukuthi msana ukukhuluma izinto ezingekho. Bengiyobona ubaba wami kamoya. Nasi ngize kubantu mhla ka-5 and 6 ngizobe ngilapha ekhaya la ngizalwa khona eMvunzini eNtsolakahla kwaXaba. Ngize kubantu abahluphekile ngoba uNkulunkulu udinga abantu abahluphekile. Njengoba uhlupheka awazi ukuthi kusukaphi. Ngizobe uthi uNkulunkulu kimi, hamba ophihliza inkamba zobumnyama. Kunabantu abangaphumeleli empilweni, bayasebenza, abanamali, abashada abantu, bahlala iminyaka abantu abashadile, abanamizi. Inkonzo yokuphahlaza inkamba zobumnyama kwafakwa kwathathwa amagama enu afakwa kumakhalabashi, kwabizwa umndeni wenu nonke, kwathiwa nje ngeke niphumelele, anishadi, aninamoto, izinto zenze phambene. Ngomhla ka-5 and 6 August kodwa abantu abaphelele mhla ka-5 ekuseni ngo-9
yibusa ukhona ngoba indawo izobe ingekho, izitulo zizogcwala kakhulu. Wozobamba ispace ngo-9 ekuseni umprofeti uyaqala. Ngifuna wena onenkomo phatha umquba. Ngifuna wena othi awulala ebusuku khona izinto ezigijimayo kwaphekwa. Ngifuna ungiphathele umhlabathi wasekhaya. Ngizobe ngiphethe zonke insizwa engiyithandazele ezizokuphakamisa. Ngithi abaphelela abantu ekhaya ngo-9 o'clock umprofeti uzobe eqala ethandazela. Ngifuna abantwana laba abaphethwe izipoliyane zilwane usathane. Kulutho prophet usethelekile lapho emvunzini ekhaya la ngizalwa khona. Mvunzini insolakahla, I'm coming. Kuyobe khona ithende elikhulu lapha ya kwaQaba. Ngifuna abagulayo. Abantu abaqala ukufika ngolesihlanu. Lesihlanu indawo yokulala ngihlele phatha ingubo yokulala. Wena osuka eFryhead ngifuna ugibele amatekisi aya emvunzini entsolakahla. Ngomhla ka5 ngizobe ngithatha ama-1-on-1 ngithandazela. Ngomhla ka6 futhi ekuseni kusuka ngo-8 ekuseni ngizobe ngithatha ama-1-on-1 ngiphinde futhi ngibe nenkonzo yokubeka abantu izandla lapho ekuseni. Ngo-1 inkonzo iyavala. Ngithi-ke ngo-1 sobe sesilungisela ukubuya size eGoli. Mvunzini awumncinyana. Ngiyanibingelela emvunzini. Ngiyanibona njengamanje, ngiyayibona laphana kwa-anti. Bengikhona izolo nomzabami. Bethokozile bethi kade bebukela inkonzo bengihlezi nabo. Lapho kwaNkumane ngibingelela bonke abantu. Ngithini mvunzini obaba bonke abantu. Ngibonga uxhaso, ngibonga isupport. uNkulunkulu anilokhuze anibusise. Ngizobe ngiphethe inkemba. Nansi inkemba. Ngizophahlaza inkamba zobumnyama. Ngizokhipha igama lakho la kwaphehla khona amanzi amnyama. La amadlozi wakho awuphuphi wena. Mawulela awuboni lutho. Ephusheni awuboniswa. Ngizokhipha igama lakho, ngizokuphakamisa mina. Abafuna umsebenzi bawuthola umsebenzi. Ngithi ngomhla ka5 and 6 abaphelela abantu ngibiza wena sangoma. Wena awuprofeti into zakho zimnyama. Wena unendumba ayisebenzi. Ngibiza bonke abantu mfundisi unebandla wena. Ushumayeza abantu abawu10 uzulale ebandleni. Bayaphuma abantu 1 by 1. Ushumayela uzubhoreka ulale. Ngithi mina ngizokuphakamisa. Ufuna imoto ngizokuphakamisa. Ufuna imali ngizokuphakamisa. Ngaphakanyiswa nami ukuze ngibe la. Ngaphakanyiswa esimoyeni. Abaphelela abantu mvunzini 1-on-1. Ngithi ngiyanithanda kakhulu. Ngizobe ngiphethe nami umagezana lo. Umagezana nginilungisele special. Ngifuna usebenze nazo. Phatha only 300 rand. Mawufuna umagezana. Ngiphethe umkhucululi umanqoba ziwasho ezinamandla ezizo wena waboshwa ngezinto eziphathekayo. Uyokhululwa futhi ngezinto eziphathekayo. Laba bathi amanzi akumele asebenze abayekela ukugeza bangaphinde bageze ngamanzi ngoba kusho ukuthi amanzi angcolile. Namafutha ningaphinde nigcobe nina emasontweni enethi izinto eziphathekayo ayingasebenzi. Yekani ukugeza, yekani konke yekani nokuya kodokotela niyofuna amaphilisi niyekele nithandaza kuphela. Noma unqamuka umlenze thandaza uNkulunkulu wakhe akubuyisela umlenze aphinda uxhume sibone ukuthi uyoxhumeka yini. uNkulunkulu ke anibusise nonke. Mvunzini abaphela abantu fika mhla ka5 ngo-9 ekuseni ngizobe ngiphethe zonke iwasho. Ngifuna abagulayo. Bhala izinto zakho, inkinga zakho ngizobe ngishisa. Bhala phansi njengamanje kunenkinga ethile ngizobe ngishisa. Ngiyabonga abaphela abantu ngo9. Ngithi-ke enqabeni ngiyanithanda. Manazaretha ngiyabonga. Ngibonga ubaba wami Nyazi lwesiZulu. Ngiyabonga ngiphethe ibusiso. God bless you. Inkosi ikusise. Bye bye. Sesiyahamba. Noma ngihamba esigodini sokufa angiyokwesaba ithole inqaba yami. Sempini
was you. Khona into engilethile namhlanje. There is something that I brought today. Angifuni ukukhuluma I kakhulu. don't want to talk too much. Lento obungayiboni uzoyibona. Thing that was invisible to you will be visible. Angisho ke mina ukuthi uzokubona kwabona So uSawuli. was seen by that guy called Ngithi Saul. uzokubona kwabona umprofeti What uXaba. was seen by Dr. X himself. Lo owathatha uDr X wambeka la, wambeka la. Uplifted him. Namhlanje uzobeka wena Today, la. he will uplift you also. La ayikho into engayiphethe There's ngiphethe yonke inhlobo nothing in yemoto namhlanje. possession, all makes of the vehicles. Nginikaziwe zikhona la. Even they are present. Today is today. Namhlanje kunamhlanje. Yabona abakhunkulu abathakathi Oh, wishes. abathakatha Take magic practice. bavala kusuka kudala. Namhlanje Long before. kukhona isando Today, esikhona. there is another hand. Sengishilo. I've already Ngoba mentioned useshilo it phakathi because kwami. the one within me has already And said it. ushilo futhi Said bengiyeke it, yena. one I consulted. Zonke ingonyama All amabhubesi the lion and lioness, akujaha ngemumva. they are after you, behind Azovaleka you. imilomo. Their mouths will be shut. Bonke laba kade bekhamisile All the, with this open Bekhuluma ngawe talking, kabi. speaking, criticizing Abanye you. befuna People ukukugwinya. want to do what Namhlanje is imilomo good. izovaleka. Today their mouths will be shut. Uzokwendlala itafula phambi kwezitha zakho. Prepare the banquet in the presence of your enemies. Lalela la. Listen, Uma uhamba noNkulunkulu if you are with God, ungena phakathi you kwezitha. enter within your opponents. Zingakwenzi lutho. They won't do anything to you. Uma uhamba nethoni. If you are with the messengers, Abanye bacabanga after ukuthi lo muntu ungabe ungene kanjani. how did he enter Wenze there? kanjani Oh, ukuze how did he angene? Ngoba penetrate bekungamele this ukuthi place? angene It was la. not to Kodwa lo be muntu ungenile. possible. Now he's already Ngoba inside because ngiyafunga I'm ngiyagomela. swearing now. Uzofana no You Dr gonna X. be like Dr. Uzongena lapho You kuthiwa gonna ngena not khona. go. Oh, you are not allowed. Kuthiwa ngena khona You're uzongena. not gonna enter there. Lalela la. Listen here. Uzohamba phakathi kwezitha zakho. Around your enemies. Zibuke They'll zithi just watch you. ebayikhuluma kabi ngawe. Start criticizing Zithi you. nango hey zibuke zithi Just will like zichokheke. They'll be choking. Uziyongena uphume Until you ngale. go close to Uphume the ngale. busy. Bathi kwenzakalani? Oh, what is happening? Uyothi masuhambile After that, usuflathele. you go behind Zithi them. eish. Hey, you were supposed to do this. Lela Listen, ngithe uma ngisuka la when I left here, ngifike la Monday ntambama. afternoon, some blue. Ngoba kuhlu ukumamela isithunywa esihamba nawe. To comply with the commands of the messenger. Akekho umuntu ongenaso isithunywa No one phakathi kwenu. without Ithunywa. messenger. Wonke umuntu kumele ahambe nezithunywa zakubo. Eyizokhuluma phakathi kwakhe. To speak within that person. Ngafika la I arrived here. ngaya ngale emzini Went on the wezinsizwa. other side where the gentleman was Ikhathi staying. bekula ko8 I'm sure. Around 20 Ngafika ngade hours ngathi hayi. PM. Angithi manje ngenzela ukuthi uma ngibatshela ukuthi I ngiyaphi. tell them where I'm Bayasazi going. isimo They sangane. know the condition. Ngenzela ukuthi uma ngibatshela When I tell them, ukuthi abangasho ukuthi ungayi baba umprofeti lapha ngoba uzoshaywa lapha uzolimala beaten and ngivele ngafika nje kubo ngathi hayi angikhulume nje ngivele ngithi ngibizwe unyazi oh, the Lord has convinced me and summoned me. angivele ngithi unyazi Oh, the Lord lungibizile himself, the Lord ngoba has listened. uma ngizobatshela If I tell them bazongivimba straight, they can interrupt me. khona izinto engadingi ukuthi uzizwe ngabantu kumele uzizwe ngamathonga kini ekulaleni kwakho nasekuvukeni kwakho Sisters, when you wake up or you are sleeping, khona izinto kumele uzizwe things that emaphusheni is from dreams.
mawulele You're ebusuku sleeping at night. funa kufike ithonga lithi yenza ukuthi likuvuse ebuthongweni Also wake you mawuvuka up when you kusho wake ukuthi up. hayi kade likhuluma ithonga The ancestor spoke. uma ngisuka la Has spoken. And I left. hayi ngifike ngiyabatshela ngithi I'm going I told them, ngiyahamba I'm ngiyayehleni going there to the headquarters of but the ngisho Nazareth. angisho ukuthi ngiyela mina ngoba angisho futhi ukuthi kufike bani kimi mina ngithandele ebusuku When I slept at night, kwafika ithonga the ancestor lathi ithonga hamba you must go uyobona there. ubaba wakho Go and see kamoya your khona into spiritual engifuna ukuthi father. uyilande There's kuyena something that you should collect uyangizwa from na him. khona into engifuna uyilande I want you to kubaba wakho collect kamoya your spiritual njengoba father. ula Yes, you are here. ngifuna ukuthi ulandele abantu You to follow the ophambi kwabo people in the presence. lento ozoyilanda uzobuya uyiphethe You're gonna be in possession of that thing. kusho bani na Who's instructing you? kusho ithonga The ancestor has instructed me. ngathi inkosi ngizongena kanjani I'm gonna penetrate that wall. ngoba ebuhleni There. mawuke waphuma ibandla If you ngiyayibona go out- imisi How's this? awuthi kancane ukwehlisa ngiyayibona imisi I can see engihambile home ngiyobona unyazi that I've visited the Lord. edan house Edanawo, ekuthuthukeni Ejuguleni temple. akufani Not nasebuhleni like that. ngoba kuJuly Because amaNazaretha ahlangene Nazarites there ebuhleni is kukhona amaNazaretha image. There are Nazarites. kodwa ngoba sekusho ukuthi hamba khona Because, you should go there. ngizokwenza kanjani What is it that I can do now? ngathatha imoto I took my vehicle ngolesibili Tuesday. ekuseni In the morning. bafana bami My sons. atsamayini Let's go. angibatsheli nabo ukuthi ngihambela ngithi hayi ngibize unyazi ngoba ngibona ukuthi The Lord bazosaba has convinced me because they'll be afraid. lala kukhona Listen, izinto there are things. okungamele you uyitshela should abantu not disclose oyitshelwa to the uNkulunkulu people. wena qobo lwakho Directive from the Lord Himself. ngoba mawuke wayitshela abantu Tell to the zizomoshakala people, those things will. khona izinto okumele ukuthi uzizwe ephusheni ungayitsheli abanye abantu ngoba abanye abantu bazokwenza ukuthi lelo phupho lingafezeki That one not to be accomplished. baningi abantu abaphuphayo bese betshela abantu bese kuthi izinto abayikhulumile amaphupho wabo angafezeki elinye iphupho lidinga ukuthi uvele ulenze wena ungatsheli omunye umuntu ngoba is a secret Imfihlo. khona izinto uNkulunkulu Things that are said. khona izinto uJehova God Himself, umvenqanga the Creator of heavens angayikhuluma and kuwe earth, let Him speak to engadingi you. ukuthi uyitshele Let him not abantu tell- edinga ukuthi wena uzenze wena Just qobo do lwakho them. Do not ulandele tell zona nobody. Just ukuze follow the ziphumelele instruction so that those things, those iphupho things of your lakho dream, iphupho lakho don't dream. sometimes Kwesinye alifuni isikhathi, ukutshela you umuntu don't have to kumele disclose iphupho it. lakho That dream ulitshele of yours, uNkulunkulu you must ulibike tell uNkulunkulu communicate ubheke to God, uNkulunkulu face to ngoba God, because kukhona abantu there are people ozothi mawubatshela trying to disclose your dream. iphupho lakho Your elihle dream that is bese very good. benza They'll ukuthi lingafezakali not iphupho to lakho accomplish and ukuze fulfill. lifezakale iphupho For your lakho dream to be lidinga accomplished. iphupho lakho Your dream laziwe nguwe to be known by laziwe yourself, to uNkulunkulu be wakho known by your uguqe Lord, phambi to kwaJehova kneel in the presence of the Lord. hayi akendiyeke ngoba yalanda Leave you qinisile alone. ngiqinisile la ngaphandle Through here outside. usazoma imoto enzima kabi Vehicles, luxury vehicles will be parked. lala Listen. Yeah. ngibuza wena ke eMnazaretha ngoba ngiyazi bakhona Nazareth. ubani owakwashutha noShembe Is there anyone who's Ubani ever owakwashutha taken a noNyazi? photo with the Lord? Unyazi lwezo. ubani owake wabamba imoto Anyone yonyazi ever wabamba touched the imoto vehicle of ngesandla the Lord zonyazi Unyazi with a hand? yimi kuphela Only Dr. X. la Listen. Yeah. ngikutshele Let me tell you something. sengiyaprofeta I prognosticate. lento oyifunayo namhlanje uzophuma Whatever you are uyiphethe yearning for, you're gonna get it and take away it all.
engathi ungaqala manje ufonele ekhaya ubatshele ukuthi hayibo ake nivule igate lemoto ngoba khona imoto ezongena lapha ekhaya. Vehicle that will come here sooner or later. Waqala omunye Nkosi yami mayingasangeni. Ngizofona beka la. Listen here. Kholwa umprofeti ophambi kwakho njoba mina ngiphethe yonke into I'm in namhlanje. possession of everything today. Noma unezikweletu omashonisa namhlanje ake uzame ukubathinta ufone uthi hayibo ake nilungisele igate ngoba kukhona into ezongena kulelo gate. Vehicle should enter through that isa. Lelo gate That isango. elincane That is tiny. ake nizame ukulunweba ulivula Widen it. ngoba khona into ezongena. Oh, something is going. Today is today. Namhlanje Namhlanje Today kunamhlanje. is today. Namhlanje Today is kunamhlanje. today. Ithi ngisize baba. Help me, Father. Engathi ungasho namhlanje uthi mina ngizoba nowami namhlanje hayi abami. Not my own. Ngizoba nowami. Hayi My abami. own, not a lot of people. The partners. Awuphakamise u1. Oh. Oh. Ngaphandle ke uma ufuna 2 uma ufuna 3 ngapha emadodeni. Oh, gentlemen. Angitholakalanga ukuthi kuphawula ngisho ukuthi abantu abathathe khona abaphakamise 4. Oh, polygam. Akisho ukuthi abantu abaganwe amakhosikazi awu4. Bathathe. Just take them. Istress sakho leso. Oh, it's your own business. Inkosi nibusise. God bless you. Lalani la. Listen here. Namhlanje Today, akekho umuntu. no one. Ngifuna lento engilandile. Whatever I brought. Ngifuna ukuyibeka ekhanda lakho I want namhlanje. to embrocate it upon your skull. Ngizosebenza namhlanje hayi ukudlala. Today, no jokes. Ngifuna ukuthi bakubuze ngoba ngiyayazi into eshiwo baba wami kamoya. What is said by my spiritual father? Ngifice lapha ubaba wami engaphumi. Who was inside, Engaphumi. not going July outside. akaphumi. Who July? You can't go outside. Uphuma ngesabatha Only July. through Saturday on. Ulindile lapha. His first Kodwa morning. kuthe uma kuthiwa uDr X la ngiya wayesethi phuthumani nimbize ngimfuna la. Call him, I want him here. Uma ubheka amavidiyo Look, bamangala ngisho bonke abantu ukuthi bekuna befundisi bebelindile. They're waiting. Belindele inkosazana ezophuma lapha. Hayi ubaba imbenge eyabefundisi. Wafika uDr X. Dr. S came. Wafika behlezi. They were sitting. Behleli phansi. Sitting down. Wadlula uDr X. Wadlula uDr X. Wadlula uDr X. Hey bayokutshela. Oh, they can tell La. you. Listen. Wathi omunye kade khona usipha. DJ. Oh, DJ, where are Upya you? khona DJ asiye. Where are you, DJ? Kade khona. He was there. Wathi omunye umfundisi. The other pastor Wathi said, ngempela uyasidlula no, sihleli he's la. passing us. Uyasidlula sihlezi la. Wadlula uDr X. Wadlula uDr X. Wadlula uDr X. La. Listen here. Uzokwedlula wena. Kwesitho zakho. Uzokwedlula wena. Uzokwedlula wena. Uzokwedlula wena. La. Listen here. Today Namhlanje. uphatha ukhiya wakho namhlanje. Of your keys. Wakuvula. Oh, to open it. La kuvalwe khona. Wherever it was locked. Today Namhlanje. awumithi mthini. Oh, don't understand. Ithi namhlanje I say today. ukhona ukhiya There is a key. enguphethe That I'm in possession of. ozovula ngawo namhlanje. Open with you. Uzovula You're gonna unlock abathakathi the witches there. bebephakathi umuzi Bewitching wakini your family. bephahla abazamnyama. Water of Today Namhlanje. The master key will play upon them. hey stand up Sukuma. hey lalela
Listen. bahleli phansi Oh, they're sitting down. wafika uDr X Dr. X arrived. bamemeza Oh, they shouted. uzwile uDJ DJ heard it. uzwile usipha I heard it. bathi uyadlula Oh, is he passing or what? ngathi angimameli bona Oh, I don't want to pay ngiyamazi attention. ongithumile I know, send me. ngiyamazi ongilethela Who brought me here? wadlula He uDr passed X through them. wadlula He uDr X passed among them. wangena lapho ongangena khona They cannot enter. izitha Enemies. ezikhona ngaphakathi Inside there. ake ngikutshele Let me tell you. khohlwa ngabantu Forget about it. uma uthande ubaba Father. uma uthande ubaba Father. uma uthande ubaba uma uthande ubaba ufedile Oh, damn. ngalindele ukuthi abantu bawuthanda bonke People love you, all of them. uyabona laba abantu People abangakuthandi that don't like you. yibona bazokuthatha abakubeke One who they will elevate laba abantu you. abangakufuni People that don't like you. yibona bazokubeka la Elevate you. laba abantu abavala into People that are zakho knocking your matters. abavala imali People yakho that are knocking your money. abakuvale People that ngomuthi are knocking with the source of Ngiyaprofetha. I prognosticate. today namhlanje Today. khona umnyango ozovuleka Oh, another door will be khona umnyango open. ozovuleka New door will open. Lalela. Listen here. layilala Listen here. qala Oh, njengamanje just prepare yourself, Lara. Mr. La. ngicela ukuthi ukhiphe umnyango Just ngizowusebenza where is the door? I want to ngento tell you. enginikezwe ubaba Given to me by my ngizowunikeza father. ukhiye I'm namhlanje gonna give you the master key. ukhiye wemali Master key for ukhiye money. womuzi Master key for the house. ukhiye wemoto Key of the vehicle. ukhiye wokuvula How to open it. izinto zakho ey'valiwe They are locked. You uzongena gonna enter. uyabona lapho uloywe khona Where you are bewitched. la kwavala khona umuzi wakini wena ozovulela umndeni wakini wonke namhlanje The whole family. La will kuvale come in. khona. Whatever is locked. kubathakathi What he wishes. uzohamba Gonna go. uye kwazulu natali njengamanje uzohamba namhlanje uye Eastern Cape la kwavala khona ekhaya uzoya eLimpopo uzoya eSotho uzoya eMpumalanga province. wetelani My child, Welcome, my come, child. welcome. Come. What's that ngitshela kahle Hold on, let me tell you well. La, la, la. Listen here. baba umpopho Hold the mic here. lalela Listen. khona izinto zakini Things of your family. eyivaliwe There are love. awusinawo Ngiyabona. wetelani My child. uyayazi Do impumalanga you know in Mpumalanga province? uyazi How kanjani do you know in Mpumalanga province? thank you lalela Listen here. lalela Listen here. ukhiye Master Key. ngiyakunika namhlanje I'm giving it to you. ngiyakunika namhlanje ukhiye Give it to you. ngiyakunika ukhiye namhlanje Give it to you. ufuna na ukhiye wakho And unlock na whatever ukhiye is wakho locked. Your key. ukhiye wakho Your master key. ukuvula To open. today Namhlanje. today Namhlanje. today Namhlanje. today Namhlanje. the door is open Now, suvulekile. the door is open Suvulekile. lalela Listen here. nawe lapha You ekhaya there, viewers at Njengoba home. singibhekile You're watching the prophet. kule nkonzo This the side is door is open Nansi sivulekile. the door is open Uyangivulile. the door is open Suvulekile. mama come Father, woza man. Come, mama, Woza. nginikeze. Oh, come ngikuphe I want to share Ngibona something today. ingelosi. I see the angel. Ngibona ithonga I see lakini. your ancestors. Elithi angikuvulele. I must unlock for you. Mama. Mother. Lalela la. Listen here. lalela Listen here. ngibona izitha I see the enemies. Unesitha, mama. There are a lot of enemies. kakhulu unesitha A yini lot of enemies. Ukhona, mama. Abakubizwa They ngomthakathi. are calling you a wizard. But wena uyena You don't umthakathi. practice witchcraft. mama Mother. ngibuya kubaba wami I come mina from my father. ngibuya kubaba I come wami from my father. unyazi lwezulu Lord, unyazi Ngibuya lwezulu. kubaba I come wami. from my father. ngibuya kubaba I wami come from today my father the namhlanje. door is open Wena usuvulekile. the door
doors open. Avulekile. La. Listen here. Amandla. Power. Ngikunikeza ukhiye. I'm sharing the master key. Ngikunikeza ukhiye. I'm giving you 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 the master key. Ngikunikeza ukhiye. The master key. Awungazi ngu-Dr. X-Men. Oh, I am Dr. X. Unogwaja kagesi. Electrical rabbit. Ukuthi angithandi. Don't like me. Mawungangithandi uzungithande. You're gonna let I don't care. Mama. Man. Unesithunywa. You got a man. Okumele sisebenze phe kwakho. But uvaliwe njengamanje. Akusebenzeki. Dysfunctional. Naka amandla. There's power. Naku ukhiye wakho. There is your master Naku key. ukhiye wakho. There's your Yes. master key. Naku ukhiye wakho. There's your key. Naku ukhiye wakho. The master key. Naku ukhiye wakho. Master key. Yes, naku ukhiye wakho. Master Naku key. ukhiye. There's a master key. Akuthume ihlaba, akuthume ihlaba, akuthume ihlaba. Akuthume ihlaba, akuthume ihlaba. The door is open. Suvulekile. The door is open. The door is open. The door is open. The door is open. La. Listen here. Today, Namhlanje. akekho umuntu. There's no one. La. Listen here. Hey, ngibona uNkulunkulu engivulela Listen, iminyango. God opening the door. Ngibona uJehova engivulela God iminyango. himself opening the Ngibona door. uNkulunkulu engivulela See the Lord iminyango. is opening the Ngibona door. iminyango. God himself La. the door. Listen here. Akavuleli Not opening mina. for myself. Kodwa only. mayivulela mina. It is opening for me. Uvulelani nanonke Opening niza for la me. ekhaya. Everyone who's Namhlanje amasango the door. ayavuleka namhlanje. I will be left. Ayavuleka namhlanje. Opening today. Iminyango Doors ekhiwa abathakathi, locked by the witches. ekhiwa izitha, Locked by the enemy. Iminyango The door yeyikweletu, of credits. omashonisa Don't shut. ngiyayivala namhlanje. I'm locking them. Ngivula iminyango, Opening the ngivula door. iminyango Opening the door. yempumelelo. Of success. Mama, uzobuya uzobonga la. Come back. Uyangizwa mama? Yakuva ba. Uyangizwa mama? Yakuva ba. Uhlala phi mama? Where do you live? Lephatha wethu ba. Eh? Uhlala egcuwa tata ephatha. Egcuwa. Uze special uze la To kumina. the prophet. Usuka kuphi egcuwa? Where about is it? Eastern Cape noma yini? Eastern Cape. Wenze kahle wafika. Well done for coming. Today. Namhlanje. Iminyango yakho. Doors. Open. Phakamisa izandla wothi ivule iminyango. Open. Ivule umnyango. Doors open. Sala phansi. That's it. Ngifuna ukutshela I want to tell you. abangakuthandi, Those that don't like you. abangakufuni, They hate you. ubaba wakho uyakudinga. Your father wants you. Njoba ngila ngubaba wakho. I am your Nami father. nginobaba wami I've got my futhi. own father Ongizalayo. also. That is given birth to me. Umula If you are present here, ngiyakuthanda. I like you. Ngizokutshela lokho mina. This is what I want to tell you. Noma ulahliwe If you are indoda. rejected by your Noma man, ulahliwe rejected by umfazi. your wife, Mina ngiyakuthanda. I like you. Ngoba ubaba Oh, my father. konke All of them. konke All of them. okababa Oh, my father. kungokwami. All it belongs to me. Ungiphile khona. Give it to me. Ngibona abafuna imoto la. Oh, everyone. Do you need vehicles or what? Layelani. Listen. Ingakho ngihambe la uma ubheka lapha kuma video see there. angizange ngithinta isifala kahla semoto mina. Oh, no vintage car. Ubaba wami akanazi ifala kahla No zeimoto. vintage car. Obani ababonile isandla sithinta imoto So, baphamisa the hand izandla. of the prophet touching the vehicle. Abathi baba umprofeti Oh, Father, Prophet, sikubonile we saw you uthinta imoto. touching the vehicles. Lezo moto Those vehicles. ebengiyithinta I ngesandla. was touching with my Bengilandela hand. wena. I was collecting them for you. Ngifuna bakubuze I ukuthi want them to ask you, ulandephi? where did you get it Iphi inyango from? oye kuyona? Who's your native dog? Uye mntanami layela la. Oh, my child, listen. Wena obusuphelwe ithemba. You lost the hope. Ngiyaprofeta. I prognosticate. Kuzovuleka namhlanje. Everything will be open today. Wena obukade uthi You said, ngeke ube nawo umuzi, ngeke ube don't nomfazi. have a wife anymore. All things are possible in God. Zonke izinto ziyenzeka nkulunkulu. Ungabe umhlukumeze omunye umuntu.
Do not abuse another person. la emhlabeni Yeah, on earth, ngoba umuntu akuyena owakho. person is not yours. Ngifuna ukukhuluma lokhu Now, that's namhlanje. what I want to utter to you today. Bonke abantu bengibhekile. Because everyone is watching the prophet. Don't judge anyone. Ungahluleli ma. Noma ngabe umuntu uyisilima, umbone A isilima. person is Noma not ngathi uhlala emgwaqeni. unsound-minded, stay there Noma by the ngathi street corner ungcolile. or a pauper. Noma ngathi umuntu uhlala Staying wherever. ngifuna ukufundisa ngoba kuthiwa ngikhulume. I want to teach you something. I'm instructed to do so. Umuntu uyisidalwa, A person is Ayisakho. not yours. ungamhlukumezi. Do not Uma harass ufuna or ukuphumelela abuse anybody. empilweni, Breakthrough in your life. angingabi bikho khona umuntu okhala Let ngenxa there yakho. be no one who's complaining because of you. Ngoba Because umuntu uhamba noNkulunkulu wakhe. Number 2, God unamadlozi still wakhe. got his or her ancestors. akungabi bikho umuntu Let there be no one ozokhala complain, aphume inyembezi weeping tears ngenxa yakho. because of you. Ngoba ukuphuma kweinyembezi, Pause. Iinyembezi of the zomuntu tears, someone's aziweli tears, phansi. and don't fall down. Ngesikhathi umuntu When ekhala, a person is complaining, uNkulunkulu welula izandla God is threshing hands. abese ethatha inyembezi Then zalo we muntu will collect those tears ayifake esitsheni sakhe and sikamoya. put that spiritual utensil. Njalo mayikhala lo muntu When one's umhlukumeza, complaining, you are harassing this uNkulunkulu one. ukhangeza inyembezi zakhe. God is collecting this Ayifake one's esitsheni tears, sakhe. put to that Ulokhu cutlery thing. umhlukumeza, Then we are elokhu abusing. ekhala, One is complaining. ayithatha uNkulunkulu. Then God will Ayifake come and esitsheni sakhe. collect and put it there. Kuyofika isikhathi The time will come la zogcwala khona when they will be esitsheni full, sikaJehova. full to the brim. Ngesikhathi zigcwala Then full to the brim nakuwena to you. siyafika isikhathi Then the time will be due. uyothi uNkulunkulu seyigcwele. God, oh, it's full now. Ubani owenza ukuthi Who zigcwale? made it for these Fumanise tests to ukuthi be? uwe. Oh, you are Ebese kuba mnyama responsible. kuwe. Then your life will be colligious. Ungadlali ngomuntu. Do not harass other people. Ungamjaji omunye umuntu la emhlabeni. Do not adjudicate. Ungamhlukumezi omunye Do not umuntu. harass or abuse anyone. Ngoba Because uyohlulela you're umuntu going to adjudicate for Obusiswe someone umveli who's loved by the Lord and blessed. uyohlulela You're umuntu going to adjudicate othanda the uNkulunkulu. one who's loved by the Uyothuka Lord. umuntu Insult is ongathukwa someone uNkulunkulu. who's not insulted by Uyothuka God. umuntu Gonna insult othandwa someone uNkulunkulu. who's loved by Kunjani God. namhlanje? How is it today? Kwenzakaleni? Oh, what transpired? Angikhuluma Let me iqiniso. speak the truth. AmaNazaretha Nazarites, hayi wonke not all of them. kodwa amaningi Most of them, angihlukumezile they harassed me. ngingenacala. I was Angithuka. innocent. They insulted Alwa me. nami. They fought me. Bathi lo muntu They said, this person, baphila kanjani abantu? no, this one. Angaliphatha kanjani ibandla lasesandla lezo emncane kangaka? Bangihlukumeza. They harassed me. Ngakhetha ukuphuma. I chose to Lathi give thonga up. ngiphume. Oh, the ancestor instructed me to Uthini do umbuzo? so. What is the question? Kwenzakaleni? What transpired? Uthe ubaba My father, ongizala ngokamoya spiritual father, wathi mntanami, my child. wathi noma uhlukumezekile If you are come. abused, woza. Mama, I'll see. Mother, ngiyabona. Ngibona i-treatment. I see unyango. Ngibona amaphilisi I owadlayo. see Yeah, Baba. medication that we are taking. Unamaphilisi but lento Medication. ibizo This kushayisa one is nge-stroke. gonna get you sifo Yeah, Baba. sohlangothi.
yini BP. That's Hypertension. BP. You know Yibo baba hypertension? i-BP. Eh? Yiyo baba. Ekuphethe. Suffering from Udli treatment ye BP. Yebo. on chronic for hypertension. Okay, ngizokusiza man. I'm gonna help you. Mom, what was I? Mother. Ngithi mina angithi uyaqala ukukhuluma la. Speaking for Yeah, the first time to me. Mama uzoshawa Ah, istroke. you're gonna be attacked by isifo sohlangothi. Yini oyizwayo? How, Ingalo baba what do you libuhlungu feel? yonke le. Yo stroke ke. Qala stroke. Hlangothi. Angithi awazi ungitshele. Starting, did not tell me anything. Ngazi. Angithi uyaqala ukukhuluma la. Speaking for the Ngiyaqala first ba- time to me. Okay. Ngifuna ukubamba istroke ke mama I yangisi. want to grab the isifo sohlangothi. Mother. Hey! Moya we stroke. Spirit of uhlangothi. Ngiyakuyala kulo mama. I'm commanding from this lady. Moya we BP. Of High blood. hypertension. High blood. Hypertension. Ngiyangena. I enter. Ngiyangena. I enter. Ngiyangena. I enter. Kuma parts So phakathi, angaphakathi inside, emaphashini. there to the lungs. Amanzi lawa ngeke wakhokhele mama Water, yangisi. not gonna pay anything. Ngiyakunika nje for ukuthi the uzolokhu waqhabule for sit. 5 days yes. Izinsuku ey'nhlanu. 5 days lokhu waqhabula. After 5 days ukuzobona. Kwaloko see. uNkulunkulu akubusise nawe. God bless Wena ungiphathele you also. uzobuya la. Come back. Ngifuna ukukusiza. I want to help you. Uthenge ikhombo yami. Chase the Ngifuna call of the ukusiza nawe. prophet. Nkosi nibusise. I want to help you. God bless you. Baba, Ah, ukuzwa ngendawo okuthiwa wona baba isembazwana. Yini I imbazwana? hear about Imbazwane. What is it? Embazwane kuthi kungasekhaya ngokwami ngwakwaJobe. Thank you. Yabo. Okay. Mbazwana. Imbazwane. Inkinga yakho na baba Problem for isembazwana. Ngoba bangilongihamba ingelosi ibhala mbazwana ukuthi kumele ngishone embazwana wona baba. Imbazwane fa Ene esimoyeni spirit. mangiya embazwana ufuna ngihambe ngiye khona manje? I should go. Can I go now? Do you want me to go? Ufuna ngiye khona Do manje? you want me to go? Right now? Yebo baba. Ngiye khona. You want me to go? Manje Right now. ufuna ngiye khona? Now? Okay, I'm going now. Ngiyahamba manje. Uma ke ngibuya lapho Come uzobe back from sewucela ke there. Us? lapho bese ngikubeka isandla ngoba ngizogijima khona ngiye Ngikhetho. mbazwana. Run straight to Mbazwana. I'm going now. Ngiyahamba manje. Hey! Ngiyaphasa njengamanje ngiphuma ngeMpumalanga. Impumalanga. Province. Amelo. Hello. Angixhume esimoyeni. Let me jump in spirit. Petritif. Petri. I'll pass now. Yadlula ngoku. I'll pass now. Yadlula ngoku. I'll pass now. Yadlula ngoku. I'll pass now. Yadlula manje.
kugcwele ama-truck ke la ngihamba khona. Oh, lorries are all over there where I'm going. Ngidlula ama-truck, There, all the trucks and all. ngidlula ama-truck, Trucks, oh, horse and trailers. ngidlula ama-truck. Trucks Ngibona and all. ama-truck. I see the lorries. Phongola! Upongo. Phongola! Upongolo. Oh, Manje ngisophongola. I'm there at Pongolo. Nakhe ngiyadlula ophongola. I'm passing Pongo. Bheke eshansi. I'm facing down. Eshansi. There, down. Nali board. There is a board. Libhale inamba. Reading the number. Mkhuze! Mkhuze. Baba uyazi Do Mkhuzi? you know Mkhuze? Yebo ngiyakwazi baba. Uyazi kanjani? How do you know Mkhuze? Kusedrobheni langasekhaya. Kusuthi imkhuze. Okay, thank you. Yaba. Imake. Mkhuze! Ah, Mkhuze. I'll pass now. Ngiyadlula nga. Ngifuna ukuyofika I want to reach la wena osetshenzwe khona where- bese ngikhipha where izinto so then I remove all the things lapha kuleya nyanga there from that native doctor. lezi abakusebenze ngazo Things ngizoyikhipha zonke ngizobuya nazo bring them Kodwa back. ngizoyilahla off there. emfuleni. I'm going to throw them away by the riverbank. nakhe ngiyangena I enter there. nansi imisi The Oms, the nakho Omstead. ngiyangena Enter the Omstead Ngiyangena. area there. ngiyangena Territory. Ngiyangena Enter ngenkemba. there with a sword. ngena ngenkemba Enter with a sword. Ngena ngenkemba. Enter with a sword. ngena ngenkemba Enter through the sword. ngena ngenkemba Enter through the sword. baba uyazi ukuthi ngingena kwabani lapha engena khona Where Ngingena am I kwaNkomonde. penetrating? Nkomonde's Omstead. ngingena enyangeni okuthiwa unkomonde uyangizwa ngeke vele uyazi Doctor call Nkomonde. I know you're not gonna know this one. ngikhipha igama lakho I remove your name. ngikhipha igama lakho ngiqeda ukuthakatha Your name. Finishing witchcraft baba babeke isandla lo practices. mama Hold the lady with the hand ithi ngengelosi through kamprofeti the angel of the prophet. ngicela kube unkosikazi ozokwakha umuzi Asking this one to construct the house. Cela kube unkosikazi uzokwakha umuzi. isuka emlandela besuka emlandela Okay baba uzobuya lapho uzongibonga Come Yesu back and thank the prophet. ikhona enye indoda ebizofakaza Gentleman izola ngazi noma came and ikhona testified ebambe isikhova yesterday. iphi The one with the owl. The one who caught the owl. that? Is that The ngapha? owl. Go to the prophet. khama ake nishaye ihlombe Woza kumprofita. Give a round of applause to the gentleman. ngifuna ukutshela ukuthi I want to tell lento you. oze this kuyona thing, the thing inamandla that you do lento is very powerful. naye le ndoda Here's the gentleman. angikhulumi into ethile I'm talking about if le you're nto retail. yobuthakathi ikhona The ngempela witchcraft is there. abantu bayakhona ukusebenzisa inja Can utilize the dog egcekeni ekhaya on your yard there. bayiphendule inja ingabi inja Transmogrify it not to be the ordinary dog. bayakhona ukusebenzisa They can isikhova even utilize the owl. isikhova The bathatha isikhova owl, take bafaka the umuntu owl esikhoveni and metamorphosize it. wena lapha egcekeni lapha kini njalo esihlahleni home uzwa is ngesikhova an ngibona owl. isikhova The hooting owl kanti there akusona is isikhova not umuntu ordinary. osahamba Someone owembethe isikhova is metamorphosized as an owl. If you Ambuye are la. opening, let me come back. angithi uyambona lo A gentleman uthe elele ebusuku slept at night. mayithaphapha He woke up. awuyancane uphumpopho uthole itswayi lala He found ekhaya the salt from this place. yini nani itswayi nani What else? eh Itswayi ikhandlela
Yeah. Intambo ebomvu. Aha, yini itswayi. Salt, Ikhandlela intambo candle, ebomvu. and the red Kwase kuqhamukani thread. lapha ekhaya. Red stick and Oh. low. Lapho ohlala khona. What Yebo, transpired? sanibonani maqhawe. Yeah. Ngithe ngifika bekuyisabatha edlule. So bengifika ebusuku khona lapha bengisuka khona. Uma kuthi angilale ngifile ngathi khona into engivukayo ewindini. Ngisindwa namahlombe. Uma ngisindwa amahlombe sengicima ugesi fast noma ngicabanga ukuthi umuntu ongibukayo. Bese ngivula ama-curtain. Nasi isikhova hlezi phansi. Usimende isikhova owl. isikhova. Ngivula iwindi ngiyasaba ukuphuma ngishaye. Ngithi ngaze ngikhubazeke. Ngishaya into engashawa. Yeah. So ngivula iwindi ngiyasaba ngihlanganisa itswayi lika baba. Ngithatha yonke into esendlini nje lapha ekababa. Namafutha ngiyafaka phakathi namanzi. Ngifaka konke nje ngisithele ngifake ku2 liter ngihlanganise bese ngithela ngewindi sivele simbheke sifake ikhanda phansi. Akusona isikhova lesi. Nami It's ngiyasaba. not an owl, that one. Ngivele ngilale ngithi usobona soyibona naso. Ngiyasaba ngithi ukuphuma. Mangilala ngivuke ekseni ngo4 futhi ngafanele ngihamba. Engibheka iwindini asikho isikhova. Kusaselibala lapha ade ngithela khona asikho ngihambi. Ngibuye ngicheke lapha ade sikhona isikhova. Mangifika kushiye isting amakakaso lapha. Ngibe ngithathe futhi lokade ngikwenza izolo nguthele khona lapha. Ngikhuluma ithi akubele kumnikazi ngoba ngazi ukuthi yini. Ngilale kusemini ngiyalala emini. Kumemeza izingane zakamakhelwane ziphosa ibhola ngapha. Mayiphosa ibhola ibiyemeza umfana wami nje omncane zicela ithathele ibhola. Bese sithi yini leni lapha? Kithi ingane ngivusa ithi hayi kunenyoni efile lapha. Ngiyamangala ngoba lesi sikhova ngibuyile ngacheka bengenalutho lapha. Manje ngasifika isikhova sesifile. Okumangazayo ukuthi besingekho mambuya. Isimanga angayazi lento eyenzekile. Siphi lesikhofa? What is it now? Ufuna ukuthi omunye abone I want someone to see. lento esikhuluma ngayo ukuthi Never talking about uqobo anointing. lwasenqabeni Of lunamandla. Inkonzo is very powerful. Inamandla lento. Very powerful. Akusona isikhova lesi. Not an ordinary owl. Umuntu It's a human being othathiwe wafakwa esikhofini. transmogrified and metamorphosized. Angithi abanye bayahamba One beyotwala. will go for Uma ethwala ritualism. umuntu abe One nemali. have money. Mzukwane efa When he's dying, uzozwa ukuthi ngiyahamba I'm manje. about to die now. Alokhu avalelisa. Then Isikhathi sami my sesisincane. time is due. It's around Nasi the corner. sikhova. Asikhuluma into enjani? Asikhuluma engekho nasi. No fairy tales. Lento yalapha ekhaya iwasho. No. Lela into The mangabe products, uyithatha unethemba everything will iyokusebenzela. work. That will work for you. Nasi There is it. sibulawe yini? What killed this Ingelosi being yasenqabeni. is an angel of this place. Ababa umbhobho lapha ngizwe kancane lapha ukuthi Hello, Mike. kwenzakalani lapha. What is happening? Ukuthi abadala abathini abakhuluma kuyi. Ngithini ngobani? Are you? Ngobani? Kuyakhuleka bana bakho. Ke nnamias. Aha. Ke nna ke tsala ngwana yo ngwanaka. Nithini kumprofeti? What are Re you saying to thabile the prophet? haholo moshimana wa rona. Re ntshitse mathateng Ubani ngwana. okwazi ukutoleka la? Re ntshitse Sotho, mathateng. Sotho akekho umsotho okwazi ukutoleka la. Soto National, please. Le re thabile moshimana wa ka. O Sefoyele re ntshitse. o ba se Hara matha. Koza ngapha baba. phakathi kwama Ne re sa kgone ho bebe itwanela. ngakhone ukuzilwela Ka lebaka la lefifi ba re kentseng ho lona. kuyo ubumnyama Re tla bebefakwe kgona ho kubo. ilwanela jwale. Bazawukhona ukuzilwela Re ba njalo. shebile kaofela batho ba ba leng dira. E seng hora re bone ngwanaka empa matla rona na kwetswe.
amandla wethu ebevaliwe Re lokolohile ka se. sivulekile ngalomzuzu Le rona re le batlhapeng. nathi Re tlile bophelong ba hao ngwanaka. sifikile empilweni O yakho holo mntwanami. santsane o tla o fumana. Usezofumana Umholo umsebenzi o re kentseng wona ngwana. umkhulu umsebenzi Le osifake kuwo. rona re a o hlononofatsa. Nathi siyawuhlononofatsa. Re a o hlononofatsa le rona ka seko ngwanaka. Go santsane o tla bona tse kgolo. Uzawubona ezinkulu O re lokolotse. Re usikhulule thabile re le batlhaping bo sepetlela sivuyile mathong. singabantu abadala Re thabile ngwana. sivuyile Re mntwana tlile kaofela wa rona. sivuyile sonke Kgotsa e be teng. uxolo malube nani kekesa See you later. Sanibonani maqhawe. Ngizobingelela ngizobonga futhi engilozini yasenqabeni kababa umprofeti Dr. Xcaba ngendlela angenzele yona ngafika la nje okulandelwa yilo engifike kona manje ngaya ku1on1 mangifika ku1on1 ngabika inkinga yami yeyimali nokunye kusho wangibeka isandla wathi angihambe ngithe mase nje ngisekhaya ngiyacabanga ophelanga u2 weeks ngathi mangizwa kwangena ucingo olunemali ewu36000 nemfalakahlana eceleni engasayikhumbula kodwa yeyimalini khona imali angivele ngiyilindele ukuthi izofika ngiyacabanga ukuthi iyona kodwa manje angiyibonanga ukuthi ena ivelaphi ngoba ngangilindele imali eqhamuka kwaJames ezoba irefund kwaJames kodwa engasho iJames leya reference eyisho nje ezinye izinamba engazange ngize ngiunderstand kodwa ngiyacabanga ukuthi yona imali engangilindele ngoba sola ngoJanuary le mali bengiyilindele ingafiki lo engichecka bethi angilinde ngiyabonga kakhulu engilozini ngoba ngafike ngabika emva kwaloko ngayithola imali ngiyabonga kakhulu engilozini yasenqabeni engathi uNkulunkulu ngamandisela Ishinto tena manda Shindotana kashwaba